Mini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sivula ngesihlabelelo 118. Lalelani nanti lizwi.
Amen. Ngako salenkonzo sithi umprofeti kaJehova nabaprofeti babanye onkulunkulu. Umprofeti kaJehova nabaprofeti babanye onkulunkulu. Incwadi kaDeuteronomy 13 verse 1 to 5. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphuphi wamaphupho, akunike isibonakaliso nesimangaliso, akhulume ngaso kuwe bese senzeka, kepha athi masilandele abanye onkulunkulu ongabazi sibakhonze, awuyikumlalela, awuwalalela amazwi alowo mprofeti noma lowo mphuphi wamaphupho, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga kuba azi ukuthi uyamthanda yini ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Na niyolandela uJehova uNkulunkulu wenu, nimesabe, nigcine imiyalo yakhe, nilalele izwi lakhe, nimkhonze, ninamathele kuye. Lowo mprofeti noma lowo mphuphu wamaphupho uyobulawa ngoba ukhulume okunahlukanisayo noJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha eGibhithe, ngokuba nahlengwa endlini yokugqili ukuba ungaphambukiswa endleleni uJehova uNkulunkulu wenu aniyala ukuba nihambe ngayo. Niyobususa lobo bubi phakathi kwenu. Amen. Uma ubheka izinto ezenzeka ngayo kulesi sikhathi samanje, ngathi ziyaqala ukwenzeka kanti zindala. Kudala uNkulunkulu ehlale ekhuza abantwana bakwaIsrayeli ongokhokho bethu. Nalamuhla lokho kwakwenziwa ngokhokho bethu sekwenziwa yithi. Nanamuhla uJehova usasikhuza kulokho wayevele ekukhuza kokhokho bethu. Uthi-ke uJehova noma umuntu singamazi, noma umuntu singamazi ngokuthi ungumprofeti, kodwa uma esephambuka emthethweni kaJehova singamemukeli lowo muntu, kungasho lutho ukuthi ungumprofeti. Kulesi sikhathi samanje abaprofeti singabehlukanisa kathathu. Kukhona umprofeti kaJehova ongasuki kwizimiso zikaJehova, bese kuba khona umprofeti kaJehova kodwa okuthi sisathi ngumprofeti bese emhlubuka uJehova ngokwenza okuphambene nesikufundiswa nguJehova ngomlomo kaMose. Kodwa futhi bakhona abantu abangasibo abaprofeti kodwa abazenza abaprofeti. Kule ncwadi uJehova ukhuluma ngomuntu ngokugcotshwa ongumprofeti kodwa ngezenzo osemhlubukile uNkulunkulu. Kodwa kulesi sikhathi samanje mhlawumbe ngaphandle koyedwa noma ababili asinayo umprofeti kaJehova kulesi sikhathi samanje. Kubalekile-ke ukuthi uma ulikholwa ube neyastiki obona ngayo ukuthi
ngumprofeti kaJehova lo. Umprofeti ke isithunywa sikaJehova. Isithunywa sikaJehova sishumayela ivangeli ngombuso wezulu. Ngamanye amazwi umuntu ongumprofeti uyashumayela. Ushumayela ngombuso wezulu. Ushumayela ngokuthi uJehova usifundisa ukuthi simkhonze kangakanani. Umprofeti kaJehova ke lo. Ngenxa yokuthi umprofeti ngumuntu oyaye akhulume noNkulunkulu noma abone thina esisemhlabeni singakuboni. Isimo somuntu onjalo ke sithi ngumprofeti. Kodwa akuba yena yedwa umuntu onomoya kaJehova kuphela obona imfihlakalo. Kumbe owenza izimangaliso. Akusena umuntu okhethwe uJehova kuphela okwazi ukubona noma ukugula. Akuyena umuntu okhethwe uJehova kuphela okwazi ukwenza izimangaliso. Nabanye oNkulunkulu bayamenza umuntu abone. Futhi bayamenza umuntu enze izimangaliso. Ileyo nkinga ke. Yikho sithi kufanele ube ne-yardstick. Uthi-ke uJehova kuDuteronomy 13, uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphuphi wamaphupho, akunike isibonakaliso nesimangaliso, akhulume ngaso kuwe, bese senzeka. Kodwa athi masilandele abanye oNkulunkulu ongabaziyo sibakhonze. Awunakulalela amazwi alowo mprofeti noma lowo mphuphu wamaphupho. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyamthanda yini uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Abantu abaningi uyawothi babekhonze umuntu ongayilo impela ikhona. Kodwa bese bethi hayi uyazenza imangaliso. Ikhona nje umnyoko wathi usibani uyazenza imangaliso. Ngakho ke ngengene ngane ezolile. What a stupid thinking. Ngale nkulumo uJehova uyasibonisa ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu abe ngumprofeti kaJehova. Kodwa bese eshumayela ivangeli eliphambene nenqubo yokukholwa okuhambisana nomthetho kaJehova. Ukunika isibonelo esiqondile. Isisekelo sokuNazaretha ukugcina imithetho kaJehova owayiletha kithi ngenceku yakhe uMose. uShembe wakubala phansi lamazwi kuverse 3 no 4 womthandazo weSabatha afundeka kanje. Mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane. Nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose. Ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo Inkosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akawukuyamukela emthandazweni. Akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe igcine. Isekelo leso senkolo yokuNazaretha esasinikezwa umprofeti uZashela. Ukuthula kuye kuye. Leso isekelo kufanele wonke umuntu woMnazaretha ngempela egxile kuso. Ukuthi siyokhonza uJehova ngokubheka imithetho yakhe owayishiya kuMose. uShembe was very specific. Uma silandela uExodus 22 verse 20, uJehova uthi owenzela abanye onkulunkulu umhlatshelo engenzeli uJehova yena yedwa uyobhujiswa. Kusho uJehova lokho ukusho emthethweni kaMose ukuthi uma uhlabela nje noma imuphi umoya
ungahlabeli uJehova uyobhujiswa. Kafuphi uma uhamba ngezimiso zokukholwa kuJehova awuvunyelwe ukuhlabela noma imuphi omunye umoya ngaphandle kwaJehova yedwa. Ngiyakuzwa lokho. Awuvunyelwe. Awukwazi ukuthi ufike uthathe imbuzi ubeke phambili bese ukhuluma nomunye umoya ngaphandle ukuthi ukhulume noJehova yedwa uma ungumNazaretha. Ngizwe ke abanye abantu bethi bona abawakhonza amadlozi. Uma ekuhlabeni kwakho ubiza noma imuphi umoya womuntu osefile, lokho sekungukhonza lowo moya okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. So ukukhonza amadlozi immediately nje uthatha imbuzi uyibeka emsamo bese ukhuluma noyihlo usukhonza amadlozi. Usukhonza imimoya yabantu abangasekho okuphambene nalokho esikufundiswa uNkulunkulu ukuthi siyokhonza yena yedwa, and he is very specific. Usuhlabela noma ukhonza idlozi, lisho njalo iBhayibheli, noShembe usho njalo. Akusho mina, kusho uShembe, kusho iBhayibheli. uShembe wakuchaza kahle lokhu enkonzweni ekuphakameni ngo-1927. Nanka amazwi akhe. Ngiyafisa ukuthi amaNazaretha onke ezwe ukuthi ubabamkhulu wathini ngokukhonza amadlozi. Ngoba kuye kube sengathi kukhuluma thina nje. Uthi-ke ubabamkhulu kuhle ukuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini. Kanye nezingilosi ohamba ngokulunga inkosi iyomvusa imngenise eparadise okungumbuso wayo osekuphileni okuphakade. Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akukubi kuJehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nenayalwa ngawo kuMathewu 10:37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi. Kusho uShembe, akusho mina, ukuthi anisekwakhonza amadlozi. Manje uma uthi asiwakhonza amadlozi angazi ukuthi usho ukuthini, ngoba uShembe uthena anisekwakhonza amadlozi. Nomthetho othi anisahlangani nabafowethu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Niyakuzwa lokho? Bantwana bakanhliziyo, okwenu kuhle ukuba nibakhumbule eLatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. Amen. uShembe lapho usebenzise ukukhonza ukuthi asiwakhonza amadlozi. uJehova akagcinanga ngokuqalekisa abahlabela imimoya yasebafa. Kodwa isono esibi kakhulu ukusihlanganisa nezangoma. uLevi 20:27 uJehova wakhuluma lamazwi. Owesilisa noma owesifazane ongenwe yidlozi noma ngumoya wokubhula uyobulawa, akhandwe ngamatshe, igazi lakhe libe phezu kwakhe. Amen. Kusho uNkulunkulu
ukuthi uma umuntu engenwa idlozi noma umoya wokugula kuleli bandla noma kubantu bakaNkulunkulu kufanele ebulawe. Igazi lakhe liyobuzwa kuye, ngeke libuzwe kwabambulele, kusho uNkulunkulu. Njengokuhlabela eminye imimoya ngaphandle kwaJehova yedwa, uthi uNkulunkulu umuntu otholakala enomoya wokubhula uyobulawa ngokukhandwa ngamatshe. Ungakhathaleki ukuthi ungowesilisa noma ungowesifazane. Ngomthetho wakwa-Israyeli makutholakala umuntu enomoya wokubhula phakathi kwamakholwa, kufanele lowo muntu ebulawe, noma ngabe ungowesilisa noma ungowesifazane. Umthetho lowo owabekwa uNkulunkulu. Uma uthanda ukumphikisa uNkulunkulu umphikisi. NoShembe enkonzweni eyayisephakameni wakhuluma kakhulu ngokuvumela isangoma ukuba sibe phakathi kwamaNazaretha. Okumele siqonde ukuthi njengoYeshua, uShembe wayegcwalisa umthetho kaJehova owawushiya kuMose. Le nkulumo uShembe wayikhuluma ngo-1925. Nayo futhi wayikhuluma kusekuphakameni. Nanka amazwi kaShembe. Batabami, njengoba nibuthene lapha, kungabe niyasazi yini isitha sikaJehova esikhulu kunazo zonke na? Khona amadoda amadala okungocebisa wasempuze nobukhosini namanye bathi, inceku yenkosi, isitha sikaNkulunkulu uSathane. Wathi uShembe, batabami, niqinisile. Kepha uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha okungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwe kubantu. uSathane usebenza ngomuntu ukuchitha ukungcwele. Njengokuba uJehova namuhla engithumile, kusho uShembe, njengoba uJehova namhla engithumile phakathi kwenu ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Khona ucebisa wabuza wathi, inceku yenkosi, kungabe siyozigwema kanjani izithunywa zomubi ukuba zingafinyeleli kithi, lokho singazazi futhi singalwazi nopha ulwazi? AmaNazaretha ayibuza kwabamkhulu. Ubabamkhulu wayishumayela. uShembe waphendula wathi, batabami, omubi usebenza ngezangoma, nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolileyo, ngokuba umthombo wayo nguSathane. Impendulo leyo kabani? Kababamkhulu. Yikho lokhu izolo ngithe kini, yamukelani umoya ongcwele kuphela, ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nencwadi kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi, ningawemukeli umoya ophambene nalokho okushiwo uJehova ngoMose. Xwayani izangoma ngokuba ziyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Ningasingenisi sangoma ngamasango emizi yenu, nalapha ekuphakameni
nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu nize ningasingenisi. Ningakanselani nezangoma batabami. Ningemukeli lutho esandleni saso. Nanxa sicela utho kuwe uphoqeka ukuba usinike, ungasinike esandleni saso, kepha ukubeke phansi sizithathele sona ukuba ungathinti inyama yaso ehlezi imimoya yamadimoni engcolileyo. Lowo umthetho kaShembe ofanele ukuthi wonke umuntu ongumNazaretha okholelwa ukuthi uShembe wayevela ezulwini elalele eyenze lento. Ukuthi abanye abantu bangaphandle bakuthuka kanjani akusho lutho. Wena ulalela lokho kusho uShembe, ulalela lokho kusho uNkulunkulu. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningahlanganisi naye ngadlela zonke, ngokuba lowo uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso obumnyama emhlabeni, ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Angazi noma niyamuzwa Mshembe ukuthi uthi umoya ufike waliwe ezulwini bese ungena kumuntu, bese usebenza ngomuntu ukuthi uphambanise okusho uNkulunkulu, ngoba uthobisa uJehova ukuthi Jehova ngeke uze wenze okuthandayo. Batabami, uma nike nangenisa isangoma naba nemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sebufile, abusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Akusho mina kusho uJehova, kusho uShembe. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo wabaprofeti, bese noSathane eshaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma, niyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe uJehova. Umprofeti uIsaiah Shembe wabe esethi akufundwe incwadi kaDuteronomy 18 verse 9 to 12. Uyayethi uma uJehova eshaya umthetho ngabaprofeti ukuthi angenziwa lokhu ungenziwa lutho, bese kufika uSathane yena eshaya umthetho ngesangoma ukuthi lokhu kwenzeni, lokhu kwenzeni, lokhu kwenzeni. Umprofeti waqhubeka wathi, batabami, ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Uma nike nasingenisa batabami, nobe nibubulele ubuNazaretha, nobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani, nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo nisishiye sodwa. Ngokuba uma nihlale naso uJehova ehambela phakathi kwenu, impela niyakwehlelwa ngokubi. Ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlukukile ngalolo suku, nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele, nadla naso naphuza naso. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke,
nabantwana benu noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu khona aniyokusinda ngokuba niyobe senimxoshile uJehova osindisayo namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Kuningi ngizwa abantu bethi hayi uma usungena umoya wesangoma ukwazi ukususa ngoba uma uthi awususa uzokugulisa ukubulala and uyagulisa ukubulala. Lokho kuyiqiniso kodwa uma umNazaretha ngeke uze ubulawe umoya wesangoma. Kodwa usho njalo uShembe uthi umani ke nasivumela isangoma kungena umoya wobungoma kini ungene nakubantwana benu futhi ngeke nikwazi ukukhipha and kunjalo abantu babevika ukuthi angikwazi ukukhipha umoya uma usufike kimi uzokhipha kanjani vele abakwazi ukukhipha ngoba uNkulunkulu akekho kuba kahleli kubo. Ngalolo suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso ngokuba uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma. Ukhuluma umprofeti lapho ukuthi angeke kugcine nje ukuthi ningene umoya wongoma nomthetho kaJehova nochitha ngeke nibe nendaba nawo. Khona ngalolo usuku abantwana benu bayongenwa imimoya engcolileyo ewukufa uthi labo abayinqabayo ibehlisele okubi abanye ibabulale ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. Khona kuyoqala kuvele abaziphuphisa amaphupho besho ukuba avele enkosini yenu anything leyo kepha ningawemukeli uma uphambana nalomthetho kaJehova. Ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni nobungoma kubantu. Niyokwazi-ke ngalolo suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. Amen. Angazi noma kulamabandla amaNazaretha ahlala nezangoma basakwazi ukuthi bekhiphe imoya yezangoma kubo. Abakwazi ngoba bayemukela ngeke bekwazi ukukhipha and ubaba omkhulu washo wathi ngeke nisakwazi ukukhipha. Ngijwayele ukukhumbuza abantu ukuthi kwafika kimi ingilosi emini yafika yaguqa phambi kwami nginomkhokheli yabe isithi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga uthi angiphume ebuhleni bese ngimakhela ibandla likaJehova. Kuleli bandla ngivuselele umthetho kaJehova owawufundiswa ngubaba mkhulu efundisa amaNazaretha. Ngisebenzise iBhayibheli nesihlabelelo zamaNazaretha. Ngakho-ke imandate yami iqondile. Ngichazelwe ukuthi angifundiseni kuleli bandla lamaNazaretha. So imandate yami igunya lami lokuthi ngikhulume ngalento ngachazelwa ngayo. Clearly ukuthi uyofika ufundise lokhu nalokhu lokho engikukhulumayo ngitsheliwe ukuthi angikufundisi. Sengifundile incwadi kaDuteronomy lapho uJehova ethi nginganciphisi futhi ngingenezeli kusho uJehova. kuHezekeli 3 verse 18-19 uJehova uthi uma ekuthuma ukuba utshela abantu noma umuntu ukuthi akayeke isono bese wena ungamtsheli lo muntu uyajeziswa ngaleso sono kodwa nawe futhi uyajeziswa ngesono salowo muntu uma uthunyiwe
ukuba umxwayise ngaso kodwa wena awazi wamxwayisa. That is the key. Ngoba kusho uNkulunkulu wathi uma ngikuthuma ukuba uxwayise umuntu ngesono wena bese ungamxwayisi, lo muntu lowo uyojeziswa ngaleso sono, kodwa futhi nawe uyojeziswa ukuthi awumtshelanga. Yize utsheliwe ukuthi ngitshele ukuthi isono lesi awumtshelanga. Njengoba kwafika nje ingilosi yathi angikhulume ngendaba yezangoma, ngikhulume ngendaba ongqingili. Uma mina ngase ngesabe ukukhuluma ngongqingili, uma mina ngase ngesaba abantu ukukhuluma ngezangoma, lelo cala lokuthi abantu bebe ngongqingili, lelo cala ukuthi abantu bekhonze izangoma liyobekwa kubo libuye libekwe kimi. uNkulunkulu ungichazele kahle ngoba uNkulunkulu ayikho into efihlile. Uthi usenze isono ube wazi ukuthi uNkulunkulu utheni. Ngachaza ukuthi mhla kufika ingilosi nami ngangikade ngizihlanganisa nezangoma nabathandazi, kodwa ingilosi yathi angiyoshumayela ngazo noma kunjalo. Hayi ukuthi lento engiyikhulumayo mina ngangiyenza, kodwa ingilosi yafike yathuma mina yathi hamba. Yafika qala yashumayela mina yathi lento imbi kanje ayivumelekile ezulwini. Ngakho ke ngithunywe ukuthi ngithume wena uhambe uyotshela abantu emhlabeni ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni. Ekuqaleni ngangisenkingeni ngoba nganginazi izangoma engangihamba kuzo, nganginabo abathandazi engangihamba kuzo, bengazi futhi ngibathanda futhi. But I had no option. Mase kufika ingilosi yathi lento iyeke ibatshela abantu, ngashawa uvalo ukuthi ngizobatshela kanjani ngoba bangazi ukuthi ngiyazi. Kodwa uma ezulwini sekuthiwa yenza into ethize awukwazi uagwishe noNkulunkulu. Awukwazi ukuthi uagwishe ingilosi ngaphandle moyiziphukuphuku. Uzokwenza lokho ingilosi ethi kwenze. Nami ke yathi ingilosi angishumayele ngibatshela abantu ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni. Uma uthanda ngithuke, uma uthanda usho lokhu nalokhu, kodwa lokho kusho ingilosi angikwazi ukuyeka. Engifisa abantu bakwazi ukuthi lapha sikhuluma ngamakholwa, sikhuluma ngamaNazaretha hayi abanye abantu. Uma ungasiye umNazaretha ungasikhathazi ngomthetho kaJehova oshayele amakholwa wavuselelwa uShembe. Ngoba ngizwe sekuqhamuka bonke abantu sebethi asingasho lutho ngezangoma. No, thina sikhuluma ngabantu abakholiwe, sikhuluma ngamaNazaretha, sikhuluma ngomuntu omesaba uNkulunkulu. Asikwazi ukuthi bese sithula bese sisaba ukuthi kuzokhona uzoqhamuka ihlakaniphe ingayo amakholwa zisihlasele ngalokho. No, ngangihlasela ungenza yonke into, kodwa into ekhulunywa uNkulunkulu angizobuyeka ukuyikhuluma. Ngoba ikhulunywa uNkulunkulu. Futhi kufanele ngiyikhulume kubantu bakhona abantu abamesabayo uNkulunkulu engokuthi mangiyikhuluma lento beshawa uvalo. Bebona ukuthi kanti lento engiyenzayo iwrong njengoba nami ngayiyeka. Lokhu kwafika ingilosi angaze ngibe ngesangomeni, angaze ngibe ngekumthandaza, angaze ngibe ngihlabe. Ngoba kwafika umuntu ovela ezulwini wazongitshela emehlweni. Hayi ukuthi lento engiyikhulumayo ngiyifunde eBhayibhelini kuphela. Kufika umuntu uNkulunkulu uthumela umuntu ezulwini wazohlala nami wazothi fundisa lo mfana lokho nalokho ngoba ngifuna ukuthi ekhulume kubantu. Manje na ke ngikhuluma kubantu ngoba ngithunyiwe. Hayi ukuthi ngithunywe iBhayibheli, angifunde eBhayibhelini. iBhayibheli liwufakazi. Kodwa umuntu odirect kimina ingilosi efike yafike yangitshela ukuthi lokhu tshela abantu ukuthi lokhu bengakwenzi, lokhu benga. Uma ukwenza kuphikisa ingilosi indaba yakho le indaba yami leyo. Kodwa mina usho njalo uNkulunkulu uthi uyobe usindisile umphefumulo wakho.
ngoba njengoba silapha njena into enkulu kithi umphefumulo. Kodwa ngeshwa sekunamanazaretha amaningi asemhlubukile uJehova. Ngakho ke abangasafuni ukuba kuvuselelwe umthetho kaNkuluNkulu bese bevika ngokuthi siyagxeka kumbe siyehluleka. Yo. Kunamanazaretha ashoyo uma ngabe ngikhuluma indaba kaNkuluNkulu ethi hayi lo uyagxeka, hayi lo uyehlulela. Kodwa uNkulunkulu uthi uma ngithi yenza into ungayenzi isono ngosibeka kuwe. Uma sengithi ngiyayenza lento uNkulunkulu othi angiyenze bese kuqhamuka futhi umuntu ethi no ungayikhulumi lento uyagxeka, ungayikhulumi lento uyehlulela. Uyehlulela kanjani ngoba lento engiyikhuluma ibhalwe phansi. Uma ngifundisa abantu into ebhalwe phansi sekuthiwa ngiyehlulela. Uma ngikhuluma into ebhalwe phansi sengiyagxeka. Xa kanjani ngoba ngikhuluma into ebhalwe phansi usho njalo uNkulunkulu bantwana basephakeme. Uthi into engiyikhulumiye ungayandisi futhi ungayinciphisi. Uyikhulume njengoba ngiyikhulumile. Kusho uNkulunkulu. Ufunda kuDuteronomy. Cha asigxeki futhi asehluleli. Kodwa njengoba sithunyiwe ukuba siqondise umthetho kaNkulunkulu kumele sikwenze lokho njengokuthunywa kwethu. Fanele sikwenze lokho njengokuthunywa kwethu. Asikwazi ukuthi sisatshiswe abantu bethi siyagxeka ngoba khona abanye abantu othi makufika izwi kaNkulunkulu bephenduke njengoba nilapha njena niphendukile. Ngoba kunina izwi kaNkulunkulu lihlabile nayibona nayifuna. Khona umuntu othi makufika izwi kaNkulunkulu engayifuni ethuke ngisho uNkulunkulu. Sebaningi abantu la kwa TikTok mbeza bethuka uNkulunkulu. Lezi zinto ezibalwa ngubaba mkhulu seziyenzeka zonke njengoba zinjalo kulamanazaretha asesontane zangoma. Ngabaholi babo ababavumeleyo. Ubani ongakuphika lokho? Ubani ongakuphika ukuthi lokhu kusontane zangoma kuvunyelwa abaholi babo? Uma kungavunyelwe ngabaholi babo, laba abaholi abangaphambili zazingafiki ingane zangoma bekhona. Zazingafiki ngoba babekhuluma lokho engikhulumayo. Singangena nje sangoma la. Yeke. Ngoba mina ngimholi ngiyakhuluma ukuthi asifuneki isangoma. Ngeke usithole isangoma. Nangesikhathi sikababa mkhulu sikababa ilanga nesikhathi sikababa inyanga ezulu zazingaveli izangoma ngoba zazazi ukuthi umuntu omnazaretha asivumelekile isangoma. Kodwa zikhona ngoba kuvume abaholi bazo. Abaholi bamanazaretha. Uthi-ke ubaba mkhulu ngalolo usuku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu. Kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso ngokuba uJehova akahlali lapho ukubusa khona isangoma. Kusho ubaba mkhulu. Ngabe usekhona umthetho kaJehova kulamabandla amanazaretha akhonza nezangoma? Ukhona umthetho kaJehova? Uyaqhubeka uShembe uthi khona umoya wobungoma uyakulehlela nonke nabantwana benu. Noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu khona anikusinda ngokuba niyobe senimxoshile uJehova osindisayo. Namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Namhlanje nakukliye ukuthi kungani umoya wesangoma uba namandla kumuntu. Uchazele lokhu baba mkhulu. Ukuthi immediately nivumele sodwa noma isiphi esifika phakathi kwenu ngeke nisakwazi ukuxosha. Angazi ukuthi engakuphika yini amanazaretha asontane zangoma ukuthi bonke abantu kuhlanganisa nabantwana babo bangene umoya wobungoma. Bangakuphika ukuthi umoya wobungoma awusakhipheki kumanazaretha. Uma ungake uthi uyakubalekela uyagula.
noma uze ufe. Bengakuphika lokho ngabephika ngoba kuyenzeka. Namhlanje na ebandleni lamaNazaretha kuphenduka amaNazaretha ebeyisangoma. Isangoma sithwase sihambe siyohlala kugobela sihaje sokhishwa ibandla. Ibandla lamaNazaretha liphume lihambe liye emzini wogobela liyoshaya igubhu likhiphe umNazaretha ebuye ezosonta nabo. uShembe uyaqhubeka uthi ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti bese noSathane ashaya umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma neyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Namuhla lamaNazaretha asonta nezangoma asiyakuphuza utshwala, amanye ayagunda, amanye agaya utshwala ngisho kuyisabatha, enza zonke izinto eziphambene nobuNazaretha. Ngakho-ke ubaba mkhulu uqinisile ma ethi umthetho kaNkulunkulu olethwa ngumprofeti usufike wachithwa izangoma. Qinisile baba mkhulu. Ngoba onke lamaNazaretha asonta nezangoma awusekho umthetho kaNkulunkulu kuwo, bawuchithile. Amanye ayagunda, amanye aphuza utshwala, amanye lokhuza utshwala ngesabatha. Benza yonke into ngisho besina. Uyabona ukuthi kusina abantu abambethe uSathane. Noma beshumayela, uyabona ukuthi laba bantu abashumayeli lento ebishunyelwa ubaba mkhulu. Bashumayela izinto enganamsebenzi nje. Ngoba umoya kaNkulunkulu usukile kubo. Kodwa lokhu kwasho ubaba mkhulu owayethunywa uNkulunkulu ukuthi uma nike lavumela izangoma zangena kuleli bandla ilokhu nalokhu nalokhu okuyokwenzeka. Lokhu nalokhu namanje okwenzekayo. Besikhuluma ngomprofeti kaJehova. Kuyadabukisa ukuthi uNkulunkulu ufike enike umuntu ukuhlakanipha. Bese umuntu lokhu ukuhlakanipha ekusebenzise ukugxeka yena uNkulunkulu. Ngengezwe omunye ku TikTok ethi yena akakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngoba uma uNkulunkulu ekhona, uNkulunkulu wenziwa yini ukunqotshwa uSathane? Kusho umuntu hlampile sifundise. Yini oyaziyo ngoNkulunkulu ngoba akazi lutho ngaye. Ungazi kanjani ngoNkulunkulu ungazi lutho ngawe uNkulunkulu okudalile? Uma uNkulunkulu ekudala ukuthi uhlakaniphe lokhu ukuhlakanipha kwakho sokusebenzisa against uNkulunkulu. uNkulunkulu engakwenza ube isilima, uNkulunkulu engakwenza ube isidakwa, uNkulunkulu engakwenza ube isithuli, uNkulunkulu engakwenza ube inkomo, uNkulunkulu engakwenza ube imbongolo, ube ingulube. So uNkulunkulu engakwenza ube mubi. So manje uma uNkulunkulu ekunikeza ingqondo yokuhlakanipha, le ngqondo yokuhlakanipha usuyisebenzisa egxekeni yena. What do you know about uNkulunkulu? Ngoba nokuthi ukhona udalwe uNkulunkulu, nokuthi uhlakaniphile udalwe uNkulunkulu. uNkulunkulu engakwenza ugxaza amathe ngosuku, even ngesikhathi. uNkulunkulu engenza noma yini kuwe. Uma usufile ngeke uzumbuza uNkulunkulu. But abantu bathi bengahlakanipha bese becabanga ukuthi bahlakaniphe against uNkulunkulu sebekwazi ukugxeka uNkulunkulu. Abantu basetshenziswa uSathane ngaleyo ndlela ukuthi bekwazi ukugxeka uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uJehova akanakulinganiswa la uNkulunkulu. Abanye uNkulunkulu abanamthetho, abanaluhlelo lokuphila. Kodwa lonke uhlelo lokuphila emhlabeni nasezulwini likuJehova kuphela. Abantu abayinaki indaba kaNkulunkulu wethu ukuthi uthatha uJehova kusuhlanganisa noBuddha. Usubona ukuthi
ubhuti bafundiseni abantu ngokuphila noma imuphi-ke nje uNkulunkulu noma idlozi limfundiseni umuntu ngokuphila. Idlozi liyakutshela ukuthi uma ufa uzophila kanjani. Uma manje ngabulala abantu ngenze yonke into ongatholakali ngibe namlingo ngibe nayo yonke into iyangitshela ubhuti ukuthi ekufeni kwami ngoba phela ngifi kufa inyama uzophila kanjani. Umuntu kuleli izulu lomndeni ujeziswa kanjani akukho nje uhlelo ngoba abaze ngakhuluma nabantu bayakholelwa ukuthi abantu bayakholelwa ukuthi bekhona kodwa abaze kakhuluma nabantu. Kodwa lo uNkulunkulu wethu ukhulumile nathi wahlala nathi njengoba ngikhuluma njena ngikhuluma ngengilosi. Ingilosi ihlala nathi kodwa ivele ezulwini iyasitshela ingilosi ukuthi ezulwini kunje manje ufuna ukufika uya lapha engiqhamuka khona yenzani kanje kusho ingilosi evele ezulwini ikhulume emaqeda bese iyanyamalala kodwa iyahlala nathi. So indaba sezulwini hayi ukuthi siyayikholwa siyayazi ngoba sihlala nomuntu ovele ezulwini. Yathi ingilosi ngelinye ilanga kithi umehluko phakathi kwami nani ukuthi nina nisahlele kule nyama lena ezobola iyotshingwa. Le nyama lena yeni iyafana nje ne-overall kodwa nina niyona le nyama. Uma-ke seniphumile kule nyama sesiyofana. Kusho ingilosi isho phambi kwethu uma seniphumile kule nyama senikule nyama senifana nami seniyofana-ke nami uma senikule nyama. Kodwa njengamanje yena nisahleli kule nyama le kodwa niyayithanda nesaba ngisho ukusuka kuyo. Athi ingilosi ayikho into abantu abayisaba njengokufa kodwa ukuba abantu abakholwe bayazi ngabe bakujabulela ukufa ngoba ayikho into emnandi njengokuthi ufe uyezulwini. Kodwa ngoba abantu abakusebenzeli ukuya ezulwini ukufa bakwesabaka kodwa thina esihlala nengilosi siyazi ukuthi le nyama lena izotshingwa iphele indaba yayo kodwa mina ngeke ngize iphele. Kodwa uma ngisebenzela uNkulunkulu ngizohamba ngiye lapho ngiyohlala ngesakunene sikaNkulunkulu uma ngisebenzela uNkulunkulu. Abanye uNkulunkulu abakwazi ukuhola isizwe besibheke iminyaka ize ibe ngu-40 basilethele ukudla namanzi angapheli. Abakwazi. Thina uNkulunkulu wethu wasilwela eGibhite waze wasikhipha wahamba nathi for 40 years. Abanye ngibezwa bethi hayi kwa-Israel naseGibhite kuseduze abantu babenzani iminyaka ewu-40. Can you ask that question kubantu abayisigidi? Ngoba la bantu babehamba isikhathana esithize behlale bobe belukhuze behlale khona lapho mhlawumbe behlala unyaka noma emibili behamba. Ngoba phela kusho ukuthi babehamba right through beya lapho babehambe behlala bakha. Ngoba babe baningi over 1 million. Kunakho konke uJehova ngimthanda esegcina ngisho umphefumulo wami noma inyama isiphelile. Uma uthe uselapha emhlabeni wahamba ngokulunga wahamba ngokuhlonipha izwi likaJehova ebhubheni kwenyama uJehova uyakuthatha akuse emzini wakhe obuhle bawo bungefaniswe nalutho. Yasho njalo ingilosi yathi ziningabe izinto lapha emhlabeni ezinhle kodwa ubuhle bazo ngeke zifaniswe nezulu lapho thina sivela khona. Yathi akukho kuhle kusemhlabeni ongafaniswa nobuhle bezulu. So that's why kunesidingo sokuthi makufanele uye ezulwini ugcine umthetho kaNkulunkulu ngoba awukwazi ukuthi uye kuleya ndawo kade ungayiphethe kade. Kufana nokuya ema-university. Uma uye e-university kufanele usebenze kakhulu. Yonke into enhle iyasetshenzelwa. Ngisho ezulwini ungene ezulwini kuyasetshenzelwa. Abantu abaningi abazi ukuthi ayikho indawo enhle njengasezulwini. Kodwa uma ungayanga ezulwini akukho kuhlupheka
okufana nokumuntu ongayanga ezulwini. Lezi zinto angizikholwa ngiyazazi ngoba hlala nengilosi. Angikhulumi lapha izinto engiyikholwayo, ngikhuluma izinto engizaziyo. Ukuthi uma ungazange wayezulwini akukho ukuhlupheka usazobhekana nakho okufana nokuhlupheka kokungayizulwini. Akukho. Ngoba usazokuhamba eminyameni mhlawumbe iminyaka ewu-30 ungazi ukuthi uyaphi. Uhamba eminyameni oyisimangaliso. Uma wenze okubi kakhulu usazokuhamba uyongena elokhuzeni esihogweni ushe. Iminyaka ongayazi ukuthi mingaki. Kodwa ngisho ungashanga nje ziningabi indlela uNkulunkulu ojezisa ngazo umuntu enzima. Usazoke ufe uthi ususethuneni uphaphame uhlale nesidumbu sakho. Sibole phambi kwakho ukuze ubuhlungu bokubola. Kuthathe intuthwane nezimpukane zihlale kuwe kodwa ungakwazi ukuyisusa. Usazokuthi uyahamba uphuma umphefumulo wakho vele udavuze nje uhamba for 30 years ungazi ukuthi uyaphi ungaboni umuntu. Ayikho into eyinkinga njengomoya odukile. Ayikho. Lento mina ngiyibone practically ngoba ngithathe i-channel 179. U-channel 179 kwenzeka kubelungu. Nithi mhawu kanti abelungu babethi isipoke kasikho kanti bahlupheka kanje nabantu abafile. Ubelungu. Imimoya yabelungu iyabuya ihlale lapha ehleli khona kube buhlungu. Ngangabona kwenye indawo lapho kwakade kunezimpi khona abantu sibathenga leyo ndawo. Labo bantu ababe bebulawa kabuhlungu, omunye bulawa kususa ingalo, omunye ususe ikhanda, befika besusiwe bebonakale. Kodwa laba bantu babulawa 100 years ago. Kodwa basafika manje na bengenayo ingalo, bengenayo lokhuza begxiza ilokhuza igazi kuyo yonke into. Befika ibabo hayi belele. Bengene laba bantu bebabona. Into eyenzeke ubuhlungu okwenzeke kuwe usaphila akusuki kuwe iyayisho ingilosi lithi. Ithi asocela sinikele sicele ukuthi abantu abafayo ukuhlunga abakutholayo besafa kungaqhubeki noma sebesemoyeni. Ngoba khona ubuhlungu ongaqhubeki ongapheli ngisho usufile. Uma ungenaso noma usufile awunaso. Uma ungenangalo noma usufile, uma abantu benquma bekubulala benquma bethatha izitho zakho noma usumoya uyoqhamuka ungenazo izingalo ubuze ubuhlungu. Kodwa kuphela uma ngabe uyezulwini ngeke leyo nto izophela. Abanye abantu kuyaye ukuthi uma bengayanga ezulwini imimoya yabo ihambe izula emhlabeni. Eminye okuthe iselapha emhlabeni yenza izinto ezimbi ibhekane nokuhlupheka okuphindaphindiwe kunalokho bona abahlupheke ngakho abanye abantu. Yes. Ungafika ubulala umuntu namhlanje ezobuhlungu okwesimangaliso, kodwa ubuhlungu ozokuthola wena uNkulunkulu ozokujezisa ngakho kuyophendwa 100 times kunalokho ubuhlungu omnikeza umuntu. Ayikho into eyisono ebuhlungu ongayenza kumuntu ingaphindiselwa kuwe ezulwini. Ayikho. Ngakho-ke njengoba ngilapha ngidlala angishumayeli ngitshela into eyiqiniso ngoba ngiyazi. Ngihlala nengilosi, ingilosi yasitshela yonke into. Yathi asize sizomtshela ukuthi ezulwini kunje. Konke lokho ukuhlakanipha esithi sikho kuzophela abantwana basezulwini. Kuyaphela. Uma ucabanga ukuthi khona isikhathi lapho ungenza khona into oyithandayo uNkulunkulu engaphindiseli udlala ngesikhathi sakho. Kuzophela. Konke. Kodwa ngoba lamazulu alemimoya ayinto engekho abakuchazeli lutho ukuthi ekufeni kwenyama umoya uhlalaphi, uhlala kanjani.
uzwa abantu beqhosha ngokuthi ngokwenkolo yethu thina asifundiswa lutho ngesono, asinalo izulu nesihoko, asinazo izingelosi. Uzwa abantu besho ukuthi thina lento okuthiwa khona isihoko siyiqala lapha, ayikho esizulwini. Lento ukuthi khona ingelosi siyiqala lapha, lento ethi khona uNkulunkulu thina siyiqala lapha. Ngoba abazi lutho uNkulunkulu laba bathi babalandela babatshela lutho ngoba bayizithombe. Kodwa thina siyayazi yonke lento ukuthi ikhona. Manje uma singekho isihoko labo uNkulunkulu bengabafundisi lutho ngesono, umuntu obemubi lapha emhlabeni ebulala abantu, edlwengula abantu besifazane, ujeza kanjani kulamazulu abo? Kusho ukuthi uma kulamazulu ungenza noma yini lapha emhlabeni, uma ukwaze nje ukuthi ube namandla ukuthi ungaboshwa, uma usufile awusuphumelela. Ngoba kulamazulu aba umuntu akajezisa. Thina hleli nengilosi noma singafa ngiyazi ukuthi le ngilosi engihleli nayo iyona eyongiphelezela ize ingibeke phambi kwababamkhulu nenkosi ilanga nenyanga yezulu. Yes. Mina ngiyazi ukuthi ngeke nje ngithi mangifa bese ngikhuka ngoba khona ingilosi engihleli nayo izongithatha iziyongibeka lapha ethunywe khona. Anginayo inkinga ngalokho. Ngeke nje uhlaleleni ngithi mase ngifile bese ngihambe ngizula uyobe kuphi ngoba ngihleli naye. Ngiyakwazi lokho, angikukholwa ngoba kuyo yonke impilo yami ngilandela engikufundiswa yizo. Asikho isidingo sokuthi ngikwesabe lokho ngoba angaze ngikwenze ukuphambene nalokho engikufundisiwe. Abantu abakholwa kwabanye uNkulunkulu bengakuthola konke bese lapha emhlabeni, kodwa kwelizayo bazoba umhambulo. Yes. Ngisho ungathwala ucebe ube yiyo yonke into benayo. Khona abantu abacebe lapha abathwele abanayo yonke into. Kodwa kusho lutho konke lokho. Ngoba maze befile bayehluphekeni kwesimangaliso. Uthi-ke uJehova nina niyolandela uJehova uNkulunkulu wenu, nimesabe nigcine imiyalo yakhe, nilalele izwi lakhe, nimkhonze, namathele kuye. Lowo mprofeti noma lowo mphupho wamaphupho ofundiswa okuphambene nokufundiswe nguJehova uyobulawa ngoba ukhulume okuniphambukisa kuJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha eGibhithe. Ayikho into engisiqhenya ngayo eyedlula uJehova uNkulunkulu wami. Ngoba ngiyazi ukuthi uhlale eseduze kwethu futhi uyasithanda. Ayikho bantwana basekuphameni into emnandi njengokwazi ukuthi ngithandwa uNkulunkulu. Ayikho. KuJeremiya 14:14 uJehova uthi, abaprofeti baprofeta amanga egameni lami, angibathumanga, angibamisanga futhi angikhulumanga kubo. Baprofeta kini imibono engamanga, nokubhula, nokuyize, nenkohliso ezingqondo zabo. Kodwa inkulumo enkulu ngabaprofeti mbumbulu abaphila kulesi sikhathi samanje yileyo ekhulunywa nguYeshua kuMathewu 24:22-24 lapho ethi, uma umuntu ethi bhekani nanguya uKristu, ningakholwa, ngokuba kuyakuvela oKristu mbumbulu nabaprofeti bamanga. Bayakuveza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze badukise nabakhethiweyo uma kungenzeka. Njengamanje nje baningi abaprofeti noma angathi abantu bayifunda ngeTikTok beze abaprofeti bangakanani. Lo muntu noma ekhuluma ubone ukuthi uyayibhedela nje. Kodwa uKristu wakhuluma ngakho. Abanye benza imangaliso ezisimangaliso. Bese abantu bejaja ngemangaliso ukuthi lo muntu ngempela uwumprofeti. UJeremiya 23:14 uJehova uthi, ngibone into embi kubaprofeti bakwaIsrayeli. Bayaphinga,
bahamba ngobuqili bakhuthaza abenza okubi ukuze kungaphenduki umuntu ebubini bakhe. Bonke banjengeSodoma kini, nezakhamuzi zakhona njengegomora. Namhlanje nakuningi nabaprofeti abaningi obathola besemajele kuthiwa bebedungula amantombazane. Abaprofeti, the so-called abaprofeti, badlulile mhlawumbe ku-20 manje. Ibandla lisuswe ngabafundisi nabaprofeti mbumbulu uNkulunkulu. Yonke lemikhuba ebalwe nguJeremiya itholakala yenziwa yilaba abaprofeti mbumbulu. Uma umuntu othi uphethe izwi lenkosi etholakala iphinga enobuqili ekhuthaza abantu ukuthi bangawugcina umthetho kaNkulunkulu, ibandla lokwazi kanjani ukuthi uNkulunkulu kumele akhonze kanjani, nokuthi yini okumele umuntu nomuntu okhonza uNkulunkulu angayenzi. Uthi-ke uShembe, uNkulunkulu uJehova uveze iqiniso eliphelele ngemithetho yakhe ebhalwe phansi, wayifundisa nangabaprofeti kanye nabapristi. Ngakho laba abangavumelani nemithetho kaMose baya ekulahlweni. Kusho uShembe. Ngivukile ngezwi lakho